ungoki mahayi lona odumeke inkulumo ehlaba hlosile. Ngiyacela ukuthi nini ningilandelayo ni press nje usubscribe button no bell button. Nithi subscribe bese nishaye bell button ukuze izingxoxo zami leqephu zami ezehlukahlukene uma ngiqeda usheshe ukwazi ukuyithola ungaphuthelwa angicelele nje ngoba nodwa ngidumele. Lo indaba mlalelo Khosi FM nawe uyazi mase uzwa lezi insimbi uzwa lo mkenenezo suke sekonakele mesikhuluma lapha ke indaba ethinta ingosi yethu izihlabelelo zamaNazaretha siqhubeka sibuza umbuzo omkhulu othi kanti ungubani uShembe. Uzokhumbula ukuthi ngesonto edlule siye sathi sonikeza abantu ithuba lokuthi kube yibona abaphawula besho ukuthi bathini ngalengosi bangenile baningi bathe baphawula mhlawumbe ecoshe nje bambala sibezwe ngaphambi ukuthi ke samukele udokotela. Njengoba izwela ke abantu bephawula bekhuluma behalalisa bencoma ngezinto abayicoshayo kuyona ingosi yethu la silikhona ihlabelelo zamaNazaretha. Ukhona ke udokotela Dr. Ngoki Mahaye isifundiswa ke lesi ngempela ke esikwazi ukuhlaza iBhayibheli kube sengathi akanasi isicamelo ucamela kile iBhayibheli. Dokotela basho njalo manje baqalele bakhaya bathi awusenani lesicamelo ucamela eBhayibhelini asikubelile sikamukele emsakazweni Khosi FM. Kubingelela amacengwane le basho njalo impela bathi idunela kwaMahayele nginamcamela ecabela ngaBhayibheli. Kodwa nodanga ke wanconcoze kahle sengiphaka bathi lenkingo udokotela medlala ngeBhayibheli madoda. Kodwa dokotela mhlawumbe ngazi uyabeza abantu bephawulele bese bacelile ukuthi baphawule kuleli sonto nabe phawula ungathi singakumukela ukuphawula kwabo sikujabulele kakhulu sikubonge kwesinconcozisa kwenza ukuthi sibone ukuthi abalaleli basilalela ngempela. Siyabonga ningizima Afrika sibonga kakhulu. Kodwa mhlawumbe ke angazi ngoba mesikhuluma ngedumela eliza ngalengosi alithinte kuphela abantu esingathi bangabalaleli ngisho abasakazi imbala udadewethu lapho ufunda indaba ohloniphile ukhale kakhulu ekhala ngehlabelela kaSizwe Sizidlala ngize ngezwe noma selapho ohlelweni likaSibu kwindumiso nakhona bevumelana bathi ngeke bafuna ukubeka indlebe beze ukuthi ngempela la ihlabelelo lesi lapha ke u220 sizokwazi ukuthi sidlale namhlanje lapho ngathini ngoba kuningi ukukhuluma nokuphikisana khona. Mhlawumbe singathi macengwane sibonga kakhulu ukuthi ke namhlanje uzoqhubeka umlando. Uzoqhubeka umlando ekuthenini namhlanje isihlabelelo lesi iqiniso impela sidlalwa empeleni asidlalwa noma kuphi lesihlabelelo impela nasihlatshelelwa. Lithi umgomo asihlatshelelwa sinesikhathi esibekile isikhathi saso esihlatshelelwa ngaso ikakhulukazi bakuyizikhumbuzo sikamqalo wendlela esemakhosini ahlukahlukene ngoba sake sasho ukuthi umqalo wendlela BK wakhothama inyama wakhathala inyama manje isekhona namhlanje. Yebo usekhona namhlanje umqalo wendlela bomoya ongcwele. Lesitebele asihlatshelelwa sihlatshelelwa uma kuyizikhumbuzo kuphela plaza umhlakatho siyahlatshelelwa kodwa ke namhlanje nathi so hlonipha lo mgomo ukuthi singasihlabelele awungenani sisidlale ukuba sisidlale nje vele sikhona ukuba basilalele bebesicelile hayi ukuthi sisihlabelele impela besiyimisela usosihlabelele impela hayi bese sivezele impela kodwa ngoba sezingane zenhlonipho nohloniphayo cha ngeke sisidlale ngoba sidlala kodwa ke ngeke sisihlabelele kodwa sisisidlale. Mhlawumbe nabantu abathi bafuna ukusizwa njengabo Sibu Butheleza bethe bafuna ngempela ukubeka indlebe besizwe ukuthi ithinde ehlabelelo mhlawumbe beke besizwe ngoba uhloniphile kwasibopha lapha wathi ngake ngasizwa khona emsakazweni cha sasidlala kwakumhla ka2 May kuyisikhumbuzo sakhe ubaba omkhulu umqalo wendlela uBombela istimulo samabhola mhlawumbe ke sisizwe ke lehlabelelo. Ayike njengoba ke usizwa ihlabelelo ngempela lesi bamahaye sithi medlala ngempela sinomunyu uthizeni utholayo kusona. Sinomunyu macengwane sinomunyu uNingizimu Afrika sinomunyu ama-Afrika amahle sinomunyu amaNazaretha akhomezela umhlaba wonke. Kodwa into esiyibonayo kuso sibona ulombana wesimangaliso ukuthi impela uNkulunkulu kaNkulunkulu babehlele impela umqalo wendlela. Sibona ke sithi yazi yafika leyo mini enkulu esabekayo safika izithunywa zikade uthomekile hamba kahle baba oyingcwele ukusimangazayo ukuthi lapha encwadini ezisibiza ngama-70
Gospels, uMateyu, uLuka, uJohane, bakhuluma ngomhlaba wazamazama uma kuphuma umphefumulo kaKristu, inkosi yethu. Umhlaba wazamazama amazulu abikelana, izulu laduma lona izikhayi zalila, kwesabeka iyemuka inkosi. Uvesi 2 lona wesihlabelelo samaNazaretha yaze yafika leyo nini umhlabelelo 220. Sibona ukulumbana lapho kuso sonke nje ihlukana bese sifunda kakhulu namhlanje. Bethungwane. Ngeke sikwazi ukuthi sidlale sonke mangaphosisi sinamavesi ayi14 amavesi awu11 akhake lehlabelelo nje ubusuzwileke besithi nje asikuzwise futhi asisho ukuthi abantu abasidinga bengangena ku YouTube befike bebhale nje yaze yafika leyo mini bazosithola leso hlabelelo nezinye nje ihlabelelo imisebenzi emihle yamaNazaretha. Kodwa mhlawumbe saqhubeka nokuphala kwabantu sidlala ama-VN abantu beyipholela khona utheme edlala i-VN wasefaka umbuzo lapha ke iVN ebikhuluma ngobudlelwane phakathi kukaJesu kanjalo noShembe. Mhlambe ke sizwe leVN ka angazi dokotela mhlambe siyaphendula. Ngajabula amacingwane singakayiphendule iVN kodwa ngenxa ye-logic ngixolele ngafundisa i-science and maths manje ngiyayithanda into ye-logic ukuze silandele kahle but beqale ngayo lo mlaleli ngesilalele lo mlaleli othi ke ihlabelelo akumele ihlaziwe okhona lo othi akumele ihlaziwe ihlabelelo. Alright, mhlamba ke hlehle simuzwe ngoba ukhona impela osho njalo wathi ndithi ihlabelelo zamaNazaretha dadewethu kade ecela sona ihlabelelo samaNazaretha u220 wagcina sephala ukuthi yena kwakhona ukuhlaziya ayihlaziyo zihlazelelwa njengoba zinjalo. Ake simuzwe ngoba siphethe lapha impendulo. Manje sine mandate kaMqalo wendlela ubaba omkhulu usinike mandate. Kusho ukuthi mandate ngesizulu ekuwo. Yebo. We are mandatory. Ukuthi Umqalo wendlela sizihlaziya ngoba ubheke nje ibongweni zakhe lithi hlolana imbhalo. Hlola yona phela. Lapho khona wahlola kwakhishwa iBhayibheli wahlola imbhalo wagaxa phambanisa wavuma wasevuma wathi indaba zimnandi kuphi zisephakameni. Yebo manje angithi ke manje ke kodwa ke phela ke singake simnakelele umlaleli ngoba lento ibaleke kakhulu ngoba ziningi izintshumayelo angazivula zamaNazaretha ekhuluma ngokuthi mhlawumbe isihlabelelo esithile savela kanjani ingakho sisicula nje leso hlabelelo yikho phela ukuyihlaziya lo kodwa ke ukuze phela abe nanto angayifunda kungaba ukuthi ke simrefera phana ke kwabaseKolose 3 verse 16. Okay. KwabaseKolose 3 verse 16 ke bathi izwi likaKristu alihlale phakathi kwethu alihlale phakathi kuwe kwame kube ukufundisana ukuhlonipha ngokuhlakanipha uNkulunkulu iyalane ngamahubo nangezihlabelelo uNkulunkulu ezinhlizweni zenu kube ngukubonga. iBhayibheli lithi masiyalane ngesihlabelelo nangamahubo nangawo amaculo siyalane ngawo sisebenzise ukuhlanipha kwethu ukuba sekuhlaziye lokho. Kodwa ngoba umlaleli uzwakala umuntu oyaziyo nenkolo singamlekelela futhi ukuthi isihlabelelo zamaNazaretha uhlabelelo 53 uthi hambisani lezi zindaba ziyo wonke umhlaba nihlaleleni nalezi zindaba ulambe umhlaba. Ebese ukuthi uverse 3 athi khuthazelani lezi zindaba nina abamthandayo ufakazwa lezi zindaba nangu yena usefikile. Ukusho nje lawa amazwi ukuthi uNkulunkulu uyasithuma sambise lezi ndaba akuyisihlabelelo vele sesasihlaziya ukuthi sithi isihlabelelo asenziwe yenza lokho usho isihlabelelo awusiculi kuphela besuthula usizwa ngaphakathi kuphela ngoba uthi umlaleli phela ucule wena ukuthi cula nje wena isona sokhuluma sona ngaphakathi usokhele isibani wasibeka ngaphansi kwetafula asabakhayiselanga bonke abantu. Ngithanda iBhayibheli mase liveza ngisho ihlabelelo ukuthi ngisho nehlabelelo namahubo ingosi yethu ihlabelelo zamaNazaretha. Hayi kanti yena uShembe kwenze njani beqhamuke ekhamba lapha ke ihlabelelo lasibize ngehlabelelo kanti into ekhona naseBhayibhelini
ngoba isikhathi esiningi mesibheka siyesibheka ukuthi izinto ezishiwo Shembe angabe ngempela uyithathaphi into emnandi ukuthi imbhalo ke iyavuma. Kodwa ke amacingano selapho nje kungakuhle siphinde futhi sidlule ngoba kubalekile ukuthi sigcine simnelisa ngempela. Yebo. Sigcine sidlula uma engakwazi ukuba afinyelele emthandazweni wesabatha. Yebo, yebo. Umthando zesabatha unenye ingxenye ebalekwe kabi okuverse 29 yes. Yes, uthi ke kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo. Abagcina isabatha ngokufaneleyo. Yebo. Abahlulisesayo ukuthi iluphi na usuku lwemiso uNkulunkulu ngeqiniso lesabatha. Abahlulisesayo. Siyahlola la imbhalo. Yebo. Kufanele ukuhlola imbhalo ngesabatha. Kufanele uhlolisise ukuthi imbhalo. Ngoba sihlolisisa imbhalo nje yikho lokhu uShembatha masikwela. Uthi uShemba amakholwa asonta ngesabatha ayahlolisisisa ukuthi iluphi usuku lamiswa uNkulunkulu ngeqiniso lungolesabatha. Ngoba kushita selahlekile iqiniso. Bayahlolisisisa. Themba simphendulile umlaleli kulombuzo bethi nihlazelani ihlabelela ngoba kodwa kuloko ukuthi ayiculo noma kuphi kuyiqiniso ukuthi ziyahlonishwa. Ziyahlonishwa. Awuhlonishwa kakhulu. Ayishontsha kakhulu kodwa phela ziyaphulukisa ziyasindisa. Uma sihamba nje singamanazarethe sigebele imonto. Yep. Sifake izona incathulo ngoba sikhulula phela basingena phakathi. Basingena emzini oyingcwele. Yep. Siyahlabelela ngathi sihamba endleleni. Hlabelela zona. Yep. Singakhona enkonzweni, singakhona ethempeleni, singakhona eparadeni. Sihlabelela ziyimvuke, ziwumuzwa. Siyalapha siyakhona sikhala sishaya nezimbuzi. Ke sehle ke sigide ngoba ngalokho nje njalo ngathi siyashumayela. Yep. Bathi usathane yonke into uyakwazi ukuyenza. Uyakwazi ukuthandaza. Ayikho usathane into angazi ukuyenza. Kodwa usathane wahlule ukugida ngoba ubhadwa ngumsini. Ufuna rendela wathi gidani. Ngide usimakade. Wasemnqobile usathane. Mbongele ke gugu mbongele nangokusini. Amakubo halete kufika. Hayi, vala ke lapho. 50 amakubo verse 1. Vala kusafuze. Kodwa mhlambe kune VN sike sayisikaza wasuthi ke asiqale ngalo iVN bekhuluma ngehlabelela besicela ihlabelelo sidlalile abanye babuze imibuzo nabaphawulile sikwazile ukuphawula ngendaba ethinta ukuphawula kwabo engicabanga ukuthi namhlanje hayi cathi badla amaningi esangithi badle amaningi esake kunjalo ucingisa uthi cingisa yabonga ngesidibane nabalaleli evikini elizayo sibone ukuthi ngeke siphethe lembenge kodwa sibuka ibhodwe esiphaka kulona hayi kuningi kumele sikuphake manje asiphaka sisho kunjalo bathi sisu esihle esibonwa ilanga futhi asikubeke ecaceke ukuthi kuningi kakhulu ukuphawula khona esazokwazi ukuthi silokhu sikuveza nabantu abaphawulile silokhu sibaveza nje namashows alandelayo kodwa ngesonto elizayo kuningi sobe sikuthinta futhi okuthinta zona kumbe wona ama-VN kumbe ukuphawula kwabantu ngalo ke lolu hlelo kumbe lengosi ethi ihlabelelo zamaNazaretha cingisa akube njalo.